ulutshontsha kanjani uqobo lendoda ephambi kwakho? Masikhona ngeanointing ayisebenze esontweni kuphela. Kwibusiness yakho, kwifamily yakho, kuyo yonke into obeka kuyona isandla. Niqushiwe. It's a test ngendoda ephambi kwakho. Uqobo angisho mina imfundo. Lo zothi praise God. Not that. In the name of Jesus, praise God. The word, the Bible, comes from a Greek word, ta Biblia, meaning a collection of books written by different authors. Praise God. Angisho lonto. Ngisho mina anointing. Whereby uzohlabelela a simple song. Then uNkulunkulu aconfuse inhliziyo nengqondo yabantu. Whereby uzothatha ivesi elula ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka kuhlanye bonke abantu. Whereby uzoqala ibhizinisi esimple uhlula abantu abafunda. Whereby uzothi ungena ihairstyle enhle kodwa uthandwe ukudlula abantu abanama hairstyle. Whereby ungenawo amavesi amaningi kodwa uthi that is anointing. I-anointing ikuvulela la abantu akade sebetha kuvulwa la. Lalela ke uqobo awulitholi ngokufasta. Buza mina. Uyofasta 21 days no 30 days ubuye nento eyodwa ifika yodwa. When we speak of the anointing uqobo, when we speak of the anointing uqobo lutholakala ngokulandela. Ngizwe kahle ke uqobo ulithola ngokulandela.